on Mega Grace Hour. Yes, indeed, our verse of the day. Every morning before you start your day, I make sure go to sugu no sugu silqala with the word. A word a day will always chase away the devil. And our verse of the day is found in the book of 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Anfikelangwa ukulingwa onganje ngokwabantu. Kepha uNkulunkulu uthembekile. Ungeyakuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezu kwamandla enu. Kepha uyakuthi kanye nokulingwa anenzele indlela yokuphepha nize nibe namandla okukuthwala. Bamba leli verse, anifikelanga ukulingwa okunganje ngokwabantu. Lento ekufikele, lento ekuhlasele ayiqali ngawe futhi ayigcini ngawe ngoba nifikelwanga izinto ezinganje ngezabanye abantu. Bakhona bake bafika kukho, bakhona badlula kukho, njengoba na ufikile kukho uyophinda udlule kukho ngoba nifikelwanga ukulingwa onjengokwabanye abantu. Uthi kopha uNkulunkulu esimkhonzayo uthembekile futhi akayakuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu. Asikho isilinge siyofika esiyoba namandla kunawe. Noma ungasibona sisikhulu kangakanani, noma singakukhalisa kangakanani, kodwa uNkulunkulu ma eletha isimo uqala bheka amandla akho bese bheka isimo. Abheka amandla akho bese bheka isimo. Angeke akwenze uNkulunkulu ukuthi avumele isimo esingaphezulu kwamandla akho. Nanoma isiphi isimo yokudlule kusempilweni, you must know uNkulunkulu will never give you isimo esingaphezulu kwamandla akho. Mawufuna ukuzazi ukuthi unamandla angakanani, bheka ilevel yama attacks obhekene nayo. Mawufuna ukwazi ukuthi ugcotshwe kangakanani, bheka izinga lezimpo ozilwayo. Izimpo odlula kuzo nezilingo obhekana nazo zisho ukuthi ingakanani into uNkulunkulu akayifakile kuwena. Ngoba kana ukulinga ngokungaphezulu kwamandla akho. Mawufuna ukubona ukuthi upowerful kangakanani, bheka ukuthi obani abakulwisayo. Iziphi izinto ezikuhlaselayo ngoba uSathana akayihlasela into engesiyona ingozi embusweni wakhe. Mawufuna ukunderstand ukuthi uyidanger kangakanani embusweni wesitha, bheka ama-attacks odlula kuwona. Yiwa zokutshela ukuthi uyinkinga kangakanani embusweni wesitha. Zonke izinto ezifikayo zisha amandla onikezwe wona. Uhlasela kangaka ngoba kunento evalelwe ngaphakathi kuwena. Bona abanye becruise abanawo amandla afana nawakho, kodwa uNkulunkulu uthemba amandla kawo akakunikeze wona. Akakwazi ukunikeza izimpi engaphezulu kwamandla akho. Lezi impi ezifikayo zifika ngoba amazulu akuthembile ukuthi amandla nawo azokwazi ukumelana nalezi zinto ezikufikelayo. Sathane uyabazonda abantu abayinkinga embusweni wabo, bahlasele kanjalo. Uthi uphuma kulesi simo kube kufike esinye, ungayitshela ukuthi uNkulunkulu akakufuni ngoba unamandla onikezwe wona. uDavid uJoseph uyithole efake emgodini, babe mkhiphe emgodini, ufika naseGibhithe bamqambela amanga bamfaka ejele. naseGibhithe benze ezinye izinto ngoba kunento enamandla kuJoseph. Akuhlasela isiqu sakhe kodwa akuhlasela izinto ezikuyena. Bonakala ukuthi uzoba yini ngoba masihlasela sihlasela lokho esiyikho manje, kodwa sihlasele soba yikho kusasa ngoba isitha sivimba lento esibona sizoba yiyona. Ngoba mase sibheka sisibona siyinto enamandla kakhulu, akungavumi ukukhothama. Asinako ukulingwa ngokungaphezulu kwamandla ethu, noma ungasibona sinzima kangakanani, but you must know ukuthi uNkulunkulu ukunikeza amandla. Noma singakukhalisa sikweze ungalala ebusuku, kodwa unikezwe amandla okumelana naso. Noma ungangabaza ubuthongo uzuyitshela ukuthi uNkulunkulu ukudelile akakushilo. uNkulunkulu uthemba amandla kawafakile ngaphakathi. Asinakulingwa ngokungaphezulu kwamandla ethu. Asinakubhekana nezimpi ezidlula amandla ethu. uNkulunkulu uthembekile, ngeke avume ukuba nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu. Uyakuthi kanye nokulingwa anenzele nendlela yokuphepha nize nibe namandla okukuthwala.
isimo odlula kusona silingana namandla afakiwe kuwena. Share with us your verse on Facebook, Mega Grace on Vuma FM. Mangibuya, recharge your spirit. Good morning.